Uhambo noNkulunkulu kusukela ku11 kuya ku12. Safika leso sikhathi singaliyo la siqala khona uhambo noNkulunkulu uhlelo Eshilo uhlelo nami nginguzanele wakambokazi sikholwa ukuthi imlaleli wami lapha ekhaya ulinde ngabomvu ukuthi namhlanje sekuphathele bani ngishilo ke ngathi ngethula umama lana umama umfundisi uThandeka owakangidi uMambhele siyakwamukela mama uNgidi ohlelweni Eshilo kuhambo noNkulunkulu. Ngiyanibingelela mama Mbokazi, mama uZanele Kambule. Ngibingelela nabalaleli bonke bokhozi FM lapho belalele khona nabazalwane bonke. Ngibingelela nomama ezikuyi Mother's Day. Siyajabula kakhulu kuba nawe namhlanje siyabonga nje uNkulunkulu ukuthi uvume uma ngabe sithi namhlanje ngenxa yokuthi iMother's Day sifisa uhambo lwethu luhluke luqondane nomyalezo obheke komama sikhulume nomuntu oke wadlula kwizinselelo zika mama oqonda kahle ukuthi umama ngesinye isikhathi ukangena emlilweni kodwa kuyaphumeka futhi laba bafana ebamaHebrew kuthiwa baphuma bengenamnyucu benganuki ngisho iphunga lomlilo. Manje ke sithe ake silande wena ngoba sike sayibona lenkambo yakho unyathela ngesizotha uhamba kunzima. Mamngidi ngifuna nje uqala uzalelwe kuphi ekhaya kukuphi nendawo? Kusemthwalume mission ekhaya la ngizalelwe khona. Esigodini sasemthwalume. Ufika kanjani pho eThekwini? Iyahlekisa ke le ndaba mamzanele ngoba ngafika eThekwini ngizofunda ngo1981. Yebo mamzanele. Ufike eThekwini manje ugcina kanjani usuma mfundisi Ngidi? Jesus. Mangifika eThekwini ngangiyintombi nje eqhamuke emthwalume mangifika eThekwini ngizofunda ngilethwe abazali bami ngazohlangana naloswahla lensizwa ebukekayo kakhulu ayayithatha inhliziyo yami. Ngiyathanda ke lapho yayithatha kakhulu insizwa ayizangisho ukuthi ngicela sithandane yathi ngibona umakoti la kuwena. Awunkosi yami. Ngale nje kwesidumbu sakho ngibona umakoti mase ngibone wena sengimtholile inkosikazi. Yasho nje kanje ngosuku lokuqala ngibona. Wathatheka wathi hayi uyena umyeni wami lo. Ngaqala ngadideka kodwa ngathatheka. Ahlala lo mazwi enhlizweni yami ngoba namhlanje ngisho kubantu abami ngithi umama ubaba wena eqala ukungibona. Akashongo ukuthi ngifuna sijole kodwa wathi nje ngamthola umakoti. Washo nje kanje. Wathi ngamthola umakoti namhlanje. Wangena waba umakoti kaNgidi kwakikizwa kwamnandi wathola abantwana. Awungichazele ngabantwana bakho kusukela koqala kuze kube okugcina. Ngathi mangena kwaNgidi ngathola abantwana uNkulunkulu wangibusisa ngabantwana abawu5. Mamzanele. Wangibusisa ngabantwana abawu5. Intombazane yokuqala uPretty bamazi ngonu kakhulu useshadele kwaShozi njengamanje bese kuzoba uWise Man babembiza ngoWise uNhlanhla edlalidume kakhulu kwakuthiwa uDadu abangani bakhe bathi uMadada wangibusisa ngomfana umthandeni uSihle Ngidi ufana kakhulu manje nobaba wakhe lo waphinde wangibusisa ngoSibahle uChwane bedume ngelasi bahle bedume ngelaxhwane waphinde wangibusisa ngumfundisi umprofeti uNgidi uJimmy Ngidi usifundo yena lasiboni yami ke ngangasalindele wena mamzanele ukuthi ngisazothola umntwana kodwa uNkulunkulu wathi nje nangu usifundo. Mamngidi wangena kaNgidi kwakuhle wathola laba bantwana kwakuhle ngoba namhlanje ngilongibakhumbuza nje abalaleli ukuthi sibheke komama sikhuluma nomama sikhuluma ngeyinselelo zika mama. Abantwana bekhona ekhaya ubaba uNgidi ekhona ekhaya mhlambe ngingakagxili nje kulaba babili engifuna sikhulume ngabo kakhulu. Iziphi inselelo oyibonile njengomama kuwena kodwa futhi oyibuka nakwabanye omama okubabona ukuthi unkosi yami kwashuba emzini? Abantwana bekhona ekhaya ubakhulisa mamzanela abantwana babekhula kanye
ngibamba ngiyeka sibamba sihlanganisa nemisebenzi ingekho kahle kodwa uNkulunkulu wasibusisa sakwazi ukukhulisa abantwana athi mesebenza ubaba mawuphela umsebenzi nguthole nami sibambisane sasibambisene ngohlobo olisimanga kuyakhulekwa kulomuzi abantwana bakhona ngathi masibakhulisa sabakhulisa ukuthi baqale ku Sunday school bazi uNkulunkulu faka nje leyo mbe ukuthi nje bathi beqala behlakanipha babe bazana noNkulunkulu bonke labantwana asishodi ngalutho phakathi kwalelikhaya siyazama siyasithola ingane sinkwa kuyenzeka konke njengomama siyabamba nobaba naye ngiyambona ukuthi noma kungahambi kahle kodwa uyazama ubaba ekhaya. Ngidi inini la kufike khona ukuthi umkhwenyana wakho ngiyazi ukuthi usedlulile emhlabeni ubaba uJongidi abe athole ubizo lokuba umfundisi nishade uvela uyibona izimpawu noma ushade sayipantsula noma ubuvela uyibona izimpawu zokuthi ngelinye ilanga uyoba umfundisi? Uyangicikisa No-Zanele mokhuluma lesipantsula. Ngishade nobaba uNgidi ngiyibona izimpawu ukuthi unayo lento eyatshalwa abazali bakhe ngoba bazali ibalekile lento esitshala einganeni zisancane kodwa naye kushuthi waphunyuka kubazali esengena kuleli lomtsizwa hayi washintsha umngane nami washintsha waba yipantsula ke manje yena ngangithi mangihamba naye No-Zanele ngiye ngihleke ngoba wethi masamba naye athi mase kuqhamuka izinsizwa sekwenzeka izinto ubonga ngibamba la ngemuva ubamba ibhande ngemuva udakhe ngami. Hey lapho ngisuka ekhaya la emthwala umayaziwa lento ngihamba nalobhuti uyipantsula. Yes No-Zanele kodwa kwakumnandi kakhulu ekhaya. Kwakumnandi kunjalo. La kushintsha khona impilo ekhaya ngoba khona lo mzuzu owashintsha impilo yakho yonke engicabanga ukuthi wayishintsha yonke uhambo noNkulunkulu lolu hleli No-Zanele waKaMbokazi kanti sihleli lana noma mfundisi uThandeka waKangidi. Bengikade ngibuza ke Ngidi ngaphambi kokuthi siye eitolo ngithi kukhona umzuzu owashintsha impilo yakho umfana wakho indodana yakho oyithandayo udadu okadusho enhle kade ngibuka izithombe omuhle umfana lo tshela abalaleli ukuthi imuphi lo mzuzu washintsha impilo yakho kwenzekani? No-Zanele kukhona umzuzu washintsha njengoba usho nje okungiphatha kahle kakhulu okungijabulisa ukuthi nawe wawukhona ubona angizokhuluma nangento ongayazi la ngizotshela abalaleli. Ngodado la khuluma ngaye umfana wami walahleka ngo2004 ngikade nje ngizoqala ukuqala kancane lapha emuva ngilahlekelwa undodakazi wami washona ngo2003 December 20. Sizoya kuyena ngoba ngifuna sixoxe ngabo bobabili kodwa asiqale ngodado. Udado ukulahleka kwakhe wavuka nje ekseni kwakumfana omuhle nje ubusho nje ifuze ubaba wakhe ngendlela isimanga wavuka nje ekseni futhi kwakumfana quite enothando wavuka ekseni wahamba ekseni ngabo 6 washo yini ukuthi uyapi akashongo No-Zanele ukuthi uyapi izingane zami ngangifundise ukuthi maziphuma endlini mangabe iphuma nje isho ukuthi iyapi noma kuthiwa isiyasuka la iphume ithi yakhona isho ukuthi mase ngiqhubekele lana kwekwazi lokho. Uvuka ekseni nje udado mhlambe ngosuku olandulela lokho kumbe kulezo insuku khona yina ekade eke wakushe ekhaya khona mhlambe kwakungamphethe kahle khona mhlambe nako ukubona kuyimpawu ukuthi khona into engahambi kahle? Kukhona izimpawu engangiyibona ukuthi azihambi kahle kudado eze evuke ehambe njobe ngithi ngizoqala ngikhuluma ngendaba yaChwane kuhamba kaChwane yayibaphazamise kakhulu abantwana bami bonke ekhaya leyo nto. Mhlambe kasimane siye khona ngoba kanti ufuna ukuyilinka kahle. Kunondodakazi lana Eshilo umama okuthiwa uChwane. uChwane ube neminyaka emingaki? uChwane wayena 16 years. Chwane ube no 16 years kuyintombazana encane uyafunda usesikoleni ngalesi sikhathi esikhuluma ngaso. Uyafunda eMthwalume High School. Ngamthatha nje wayohlala nogogo eMthwalume wayofunda khona. Umzuzu ke lo oshintsha izinto ngoChwane kwenzakalani? uChwane uyabuya kwama holiday December kuvaliwe izikole. Ubuya kuphi? Ubuya eMthwalume uzohla ubuyele ekhaya uvashe ekhaya. Kuphi ekhaya? Emlazi kwaDi. Nazo ke. Uma efika uChwane kade sihlale naye uthi ngomhla ka20
kwakumnandi nje ekhaya 20 bani? 20 December sesibheke kuKhisimusi ulokesha umntwana ethi ngiyahamba mina ngoba esikhathini isikhathi asoyinaki izinto ezishiwe izingane usho asinakile azathethe udadewabo omdala wemluka athi ngiyahamba ngeke nisangibona mina nizongibona la ku TV ngiyahamba mina wethanda kumculo ecula idance uneminyaka emingaki uno 16 uthandana uchwana umntwana onjani umuntu othanda nje ukudansa kakhulu ukucula ngoba nasesikoleni ngezwe othisha bakhe bethi bekunede kuthiwe nje kuqala iculo assembly aqala iculo mhlambe izingane mangabe ikhula izingane ngisho singayikhulisa kanjani zike zenze ezinye izinto ezingale emazini abangani bakhe wawukuzwe yini ukuthi mhlambe uchwana ucwilile otshwaleni kumbe wenzani nabangani bakhe ngale lokho esingakwazi njengabazali no ngangakazi ngizwe ukuthi ucwilile otshwaleni uchwane kwakuyingane nje bakhona ekhaya ibuye inyamalale njengamantombazana onke kodwa ibuyibe khona ekhaya wengakaze futhi afike ephuzile kwenzekani ke ngalolu suku olwaba isigameko naso futhi esakushiya nezibazi kulolu suku olwaba isigameko kwathi nje ngezikhathi zantambama sihlezi ekhaya siphelele sonke kukhona naye udadewabo uchwane wekade landa izingane zonke weyithanda izingane zodadewabo nobhuti wakhe lo udadewabo nengane washiya ingane ayilanda azohlala nazo le ekhaya adlale nazo uyabhuquza uyadlala nazo wenza nje into estrange ufaka uwhite athi esuka anyamalale singaboni ukuthi uyephi ukuphuma kwakhe bathi waphuma ethi uyothengela izingane ama chips kune tuck shop ekhona eduzane uma sisahlezi simlindile udadewabo wemluka ikhanda kufike umfana egijima ithi phuthumane nangu uchwana usequlekile ngale mgaqweni kwenze njani mfana wami na athi khona umfana umshayayo umshaya ngesidunsi isibhamu uselele phansi kube nzima ngitatazele baba wakhe akekho usemsebenzini ngithi mangitatazela angazi ngizophuma ngifike ngithini enganeni njoba kuthi uselele phansi kufanele ngimthathe ngimuse esibhedlela ngifonele ubhuti wami ubhutibani afike ngokusheshsha ubhutibani ngoba ngithi ngifonela iambulance ayifiki ngifonela ubhutibani afike ngokusheshsha siphuthume ngathi izingane zathi zigijima ziye khona zithi asambe ngathi ngeke ngikwazi ngifike ngibuka ingane yami ibhuquza kungcono ngifike sengimthatha ngihamba naye wathi mefika ubhutibani samthatha samuse emshiyeni ushawa ubani ushawa umfana owebekade ethandana naye mabesho lo mfana kuthiwa ubaba wambona ehamba emshaya lo mfana uthi emgaqweni umfana ubaba semdala nje uthi wemsho wathi bibhlungu inhliziyo yami emshaya emgaqweni lo mfana ethi asambe uchwana ethi kungcono ungibulale kunokuthi ngihambe nawe umshaya ngani umshaya ngesidunsi esibhama ekhanda so umfahlaza ikhanda umfahlaza ikhanda nje ophela ngaphakathi nimfica unjani nina manimfica umama Zanele uNkulunkulu ukabe nezimo zokuthi akwenze kube emnyama emehlweni babebona engangihamba nabo kodwa mina ngangitshela ukuthi umntana uzophila zothi mangifika naye esibhedlela aphile futhi ngathi mangifika ngiyabonga kakhulu umshiyeni samthatha samusa emshiyeni ngoba isona sibhedlela saseduze kakhulu sathi masifika khona bangamukela ngokukhulu kusheshsha bamthatha uchwane bamnesa bamthatha kusho ukuthi bayisebona amanesi nodokotela mina ngiboni bamthatha bambeka eceleni nje walinda wafika udokotela walinda sithi sekule mangithi hayi ngiyahamba ngekhaya ngifuna ukuthi ngiyomthathela izinto zokushintsha bathi hayilinda salinda mangithi ngiyaphuma la ngenwa khona esibhedlela nangu ubhuti ebengihamba nayo hlezi phansi nama security ayambuza ukuthi lo enimlethile yena kwenze njani kuyena na athi ubhutibani ungathi ushayiswe ibhasi ngivesane ngithuke ngibambe ikhanda ngithi athi ngendlela ayenzeke ngayo ungathi nje ushayiswe ibhasi ulimele kakhulu umbonile wena mina ngimbonile ngithatha ngokuthi uqulekile nje uthule awukuboni nalokulimala angikuboni ukulimala ngoba kupho la kopha khona ngasuka lapho ngahamba seku emthemsheni ngashona ngale la kungenwa ngakhona emabhenchini ngafika ngakhuleka ngabiza igama lika Jesu ngakhuleka ngangingedwa ngakhuleka ngabuya ngeza kuyena mangifika angenisa amanesi athi udokotela siyacela ukhulume noma yini othanda ukuyikhuluma nomntana wakho njengamanje angiboni Zanele nakancane
Angiboni futhi ngangathetha ngisho ukuthetha. Hayi ngafike ngakhuluma naye. Ngakhuluma naye ngamtshela ukuthi ngiyamthanda. Ngoba okubalekile bazalwane uthando kufanele sikhiphe kubantwana bethu noma kuthiwa sekwenzekeni noma kuthiwa wenzeni umntwana kodwa kufanele ngaso sonke isikhathi sibakhombisa uthando. Udlula nini ke emhlabeni la uthola khona ukuthi kuthiwa hayi akasekho? Bangilindisa nje zanele kwathi ngabo 12. Sihleze silindile. Bangibiza bangitshela ukuthi umntana wakho bese ngesenakho ukuthi akwazi ukuphila kunalokho ukuthi bephilile ubezoba umntwana olimele umqondo bezokhubazeka ngomqondo kodwa ke ukuhamba kwakhe uNkulunkulu ovumile ukuthi ahambe. Njengomama makufika lowo mzuzu utshelwa ukuthi nanga umntwana wakho uphuma ekhaya manje nithi uyabuya nje uyesitolo kodwa ushayiwe ulimaziwe konke kwenzeka ngokusheshsha usutshela ukuthi futhi usethule awukazi ushonele umntwana la ekhaya kwenzekani kuwena njengomama? Konke kwenzeka ngokusheshsha dadewethu kathi masisuka lapho bangithatha bangisa ekhaya mangifika ekhaya angazi nanokuthi fanele ngenze njani ngabiza umama kwamakhelwane mangibiza umama wamakhelwane ngamtshela wangihlalisa phansi wathi angihlale phansi ucansini. Sabikela ihlobo zonke. Kuthini kuwena? Umqondo usahambile nje ngisadidekile. Uchwane njengoba eshayiwe wabulawa umfana wasendaweni owaziwayo unobhuti uchwane amadodana akho. Unobhuti wakhe uthe umthandeni unodado unosifundo. Ngicabanga ukuthi njengabafana bayadinwa babe nokudinwa kokuthi ngangcothi besikhona mhlambe ngabe simvikelile udadewethu nobaba wakhe uyaphila ngalesi sikhathi. Kuthini kubona benze njani uma bebona ukuthi nangu umntwana wabo nodade wabo eseshonile ngesandla somuntu wakhona la endaweni? Kwakunzima kakhulu mamzanele, ingane zami zaphazamiseka kakhulu. Kwakungalalwa bemfuna phansi phezulu lo mntwana. Bafuna lo mfana. Bafuna umfana abafana bakadi bonke banabangane phela odado nomtha kwasuka uDi wonke wawutheleka kulomuzi kuyofunwa lo mfana wabaleka umfana washona emhlabeni wawucashiswa khona. Engangoba uma wakhe wazi wathi hayi akahamba uyinikele emaphoyiseni. Ngoba manje abafana bakade baphenduke into engayazi. Ukudinwa abahlangana abafana bendawo. At the same time ngalenkathi bephuma abafana bami ngiyazama ukubahlalisa phansi ngoba ngikulesimo angazi ukuthi nabo mabephuma kuzokwenzekani kubona. Wagcina kwenzekeni ngomfana waboshwa umfana. Okay. Kodwa ke ekhaya noma eseboshiwe nafihla umntwana nasala nina nalesi silonda kuyopha ngaphakathi ngifuna ukwazi ukuthi abafana nobaba kwagcina kudlulile yini ngoba makwenzeka isimo esinje mhlambe kungcono kuthina besifazane kodwa abafana ngisho emgaqweni behamba banalento ukuthi bayangibuka abanye abafana bathi ha wena ubulawela udade wenu ungazange wenza lutho engathi bekukhona into abafayile bayenze kanti bagcina beyifake inkingeni eziningi kwadlula kanjani kubona? Ikakhulukazi udado impela akukwabanzima ukuthi kudlule kuyena ngoba kwakuyena mfana wemdala kwesho nokusho ukuthi hayi ungenza isinayi lo mfana angabulala udadewethu kanjena ungenza isinayi. Ngangilwa nje naliyo ukuthi ngibaqoqa abantwana ukuthi ukhulume nabo. Ngikhulume nabo. Nikuphi nokholo lwenu nalolu hambo lokholo lwenu ngalesi sikhathi seniyakholwa seniyisindisiwe noma mhlambe nanisafuna uNkulunkulu ubaba Ngidi wayese umfundisi ngalesi sikhathi kumbe mhlambe wayesalandela nje? Ubaba Ngidi engakabe umfundisi ngaleso sikhathi sasisalandela nje. Yebo sasise African Gospel Church. Kodwa ekhaya ukholo lwaselitshaliwe einganeni. Kwenzeka konke lokhu nje abantwana bayamaza uNkulunkulu. Sadlula ke lapho baqhubeka bakhula abantwana nakho ke sekushintsha izinto udado naye esensenzela esinye isigameko. Uboneni kudado? Udado emveni kokushona kwadade wabo kwaba u3 months Zanele. Kwafana nje nokuthi ngithelwa usawuthi esilondeni. Angikhumbuza abalaleli ukuthi udado indodana yakho umfowabo walo uchwane oshonile.
kwathi makufanele aphindele esikoleni wathi akufundeki kwesinye isikhathi ngiye ngisho mangikhuluma nabanye abazali ngithi noyinaka ingane mayiqala ukuthi akufundeki akusangeni lutho athi uyama uthisha phambi kwami kodwa akufundeki ngicela niqhubeke nabanye nifundise bona tato uzohlala la ekhaya wenzeni na ayima ngizobona kodwa njengamanje akufundeki nenze njani navuma ukuthi ayeke esikoleni wathi bazali bami kuzofana ukuthi limosha imali sakhuluma nobaba wakhe wathi ubaba wakhe njengoba esho kanjena kungcono ngoba uyalikhuluma iqiniso ake sibone kwalezi inyanga ukuthi kwenzekani ngaye wahlala u3 months ekhaya unjani njengoba ehlele ekhaya ubukeka angazi ukuthi ngangamchaza ngithini ngoba ukumfice ngisho passage kunezikhathi la ngengimfice khona epassage ngimbone ngathi ubamba umuntu kanje engathi uyalo engathi khona umntalwa naye ngize ngithi ayi lesi ithombe niyibuka ebusuku nina zizonifundisa izinto eziningi kodwa umbone ukuthi usempini ucabangani mawusubuka manje ucabanga ukuthi mhlambe wayelwa nalo yamuntu owabulala udade wabo noma mhlambe enye into eningayazi impethile eningayazi angeke ngize ngazi ngempela ke lapho dade wethu ukuthi ngabe wayelwa nobani kwakwenzekani angazi ngempela kwahamba kwaze kwafika lesi sikhathi ke lolu suku olukhulu mhla evuka ekseni ehamba ngabo 6 ekseni uthi wathini ekhaya mangabe ephuma ehamba kufika lolu suku nje udade wakhe asaphumi ngisho endlini usehlala ekhaya nabangani bakhe akasabazi akasakhulumi namuntu useyivalele ekamereni uvale ekamereni lakhe uyavala ekamereni lakhe ngize ngimthumele kudokotela umkhizi khona lapha kwadi athi akayi kudokotela ngeke azayi kudokotela ngithi kulungile ngayihambela mina ngaya kudokotela njengoba ngisho ukuthi izingane zethu fanele siyibhekelele ngempela ngahamba ngakudokotela afike amchazela sonke isimo khona amaphilisi awakhiphayo mhlambe mawubheka uyabona ukuthi kwakuyi depression ngiyacabanga kwakuyiyo njengoba seyivalele endlini engakhulumi namuntu akafuni bangani uhlala yedwa njengoba usiza omunye umzali ngoba khona ingane enjalo ekhaya njengamanje eyivalele eshintshile izinto ekade izenza ayisazenzi manje uyavuka kudado kwenzekani ngalolu suku ahamba ngalo udado wavuka nje ekseni sasalele bavuka nabanye abantwana bayesikoleni uma evuka ekseni avuke angezi futhi ukuzongibingelela ekamereni avuke ashone ebathroom afika xophe kuphela abuze umfowabo ukuthi ijacket uzoyiqoka yini athi cha ahambe waphuma wathatha ijacket waphuma no akayithathanga ijacket wayishiya wahamba nje egqoka iskipa waphuma udado wahamba kwaphela u2 hours wangabuya kwaphela u5 hours wangabuya lashona ilanga nangacabanga ukuthi khona into ekhona ayi mamzanele kwathi nje makuphela ihour engashili ukuthi ukuphi ngoba ngangibafundisa ukuthi abasho mabephuma ukuthi baya kuphi engashilo nje ukuthi ukuphi kuphela ihour ayisasishana ngamakhanda sesibheka uma wengane yakhe siyabuza nayo sesisangene uthi akekho kuyena yayingakanani ingane ngaleso sikhathi yayinonyaka ingane uma wengane wathi naye akekho kuyena wathi akekho kuyena sasangana amakhanda saqala nje lingakapheli hour laphela usuku lonke ayilaphela usuku sesiyantanda hayi ngifuna uyibambe lapho nje ma sidlulise laba mase siyabuya usitshele ukuthi kwasekwenzeka ngane emva kwaloko sikhuluma nomama Ngidi lana umama uThandeka Ngidi uhambo noNkulunkulu umama lona onabantwana oxoxa izinselelo zokuba umama uxoxa ngohambo lwakhe nezinto adlule kuzona wazibona njengomama yabona ke isikhathi sethu njengamanje imzuzu sishumine sishakala hayi nesikhombisa ngaphambi ukuthi kushaye ihora le12 ekseni uhambo lolu esikhuluma ngalo sihlele nomama Ngidi la umama uThandeka umambhele wakangidi mama Ngidi uthi ke wahamba udado kwaphela u3 hours kwaphela kuthema kushona ilanga engabuyi naqala nashayisana ngamakhanda nenze njani njengoba engabuyi sekuphele usuku angifuni nani ukuthi kwaphele ezimbili noma ezintathu ngifuna ukuthi kusaphela olodwa kusaphele mhlambe kuyase ekseni nilala kanjani umfana nibone ukuthi ubengekho right kodwa futhi manje akabuyi nenze njani akulaleki mama akulaleki siyakhuleka
Siyakhuleka sitshela ihlobo sekugcwele manje la kwami ungathi kushoniwe kukhona ogogo kukhona omalume kukhona zonke ihlobo ubaba omncane lapho ke thina siyakholwa nobaba abazali uyazi mamzanele bazoqhamuka nokwabo wonke umuntu ufanele useke umuntu futhi ngeke uzusho ukuthi thina le ekhaya sebancane ngeke sikwazi ukutshela omama nogogo ukuthi la ekhaya thina senza kanjeni noma ethi uyabhoka ubaba kodwa phela bakhona nami abasesayidini lami abafuna benze kwenziwe ngendlela yabo futhi nikhathazekile sikhathazekile kufika wonke umuntu uthi nakho ningakwenza phumani niyofuna umfana mhlambe hambani niyokuzwa hambani niyozama mhlambe khona umuntu ombuyisayo okwazi ukubuyisa xoxa ukuthi izonke lezi zinto ebeyifika nokwehla kwenyuka nazama mhlambe chitheka nezimali nizama ukuthi abuye umfana ngokuhamba kwesikhathi kwenze kanjani mamzanele masifika lapho yahamba kakhulu imali ngoba nobaba naye wethi meqinisa ubaba be strong kakhulu okholweni nami ngidabukela abasekhaya amaqhamuko okuqhamukayo ngithi cha akwenziwe lokho ngoba phela ugogo umkhulu ufuna kwenziwe kanjena sahamba kakhulu mamzanele akukho la singayanga khona ngangigcina sengilikhipha kwabanye ngithi akulahlekile iTV le endlini kulahleke umuntu kuyakhulekwa bafika abazalwane bayafika nalaba benza izinto nezinyanga ziyangena bakhona nabafike bathembise mhlambe mamngidi njoba kuhamba izinsuku ukuthi hayi thina na kanjani siyamthola noma baze basho ukuthi mhlambe kuphi babethembisa mamzanele babethembisa kakhulu babefika bethembisa kakhulu kuthiwe ukhona uyaphila siyamlanda yabonke namhlanje uzolala la ekhaya mangasenzeki nenze njani uyafa umoya kakhulu babesilimaza kakhulu ngabona kamuva ngalimala kakhulu ngabona kamuva ukuthi iyangilimaza nalento ukuthi kuqhamuka abantu bathi sizombuyisa thina kwadlula inyanga kwadlula iminyaka u2023 namhlanje kwagcina nimtholile udato lutho mamzanele asimtholanga kwaphela kanjalo into eyangilapha emoyeni wami kakhulu kazi ngabeka uJehova phambili kwathi sekwenzeke konke ngathi ingane yami ngiyayibuza ngihambe ngibuza abantu lengane isibusiso esiqhamuka kuJehova uJehova oyaziyo njengamanje ukuthi lengane ikuphi bonke labantu abafikayo lekhaya bethi bazoyibuyisa bayafunisela uNkulunkulu owaziyo ukuthi iyobuya siyophinde sibonane nayo noma ngeke siphinde sibonane nayo ngahlala kuJehova ngabopha ithawula esinqeni ngakhuleka ngaEshilo ngakhuleka ngathola ukuphumula lapho ngoba ngangihlala ngihamba nesithombe njalo ngikhala ngisibuke ngisho ngiseTexini ngisibuke ngikhale lesithombe kodwa uNkulunkulu yena wangipha ukuthula njengomama uma ushonele umntwana washaywa endaweni kwabukiswa bahlekayo nowamngcwaba umntwana wakho kwaba nobuhlungu kodwa baba ngcono ngoba ithambo walibona wamngcwaba manje lo useyaduka akatholakali njengomama wazama konke kodwa wahluleka kuyafika yini kuwena ngelinye ilanga ukuthi uthi kodwa uNkulunkulu kungani kuyimina lo uyafika kakhulu Zanele kodwa sengamukela ukuthi uNkulunkulu uyena ozodila nalento ngoba uthi mangabe imthwalo isisinda asiphosele kuye uyena engikhuleka kuyena engicela kuyena ngaso sonke isikhathi kunalamazwi Zanele angiduduza uma ngiwafunda uJohn 14 verse 14 uma nicela utho kimi egameni lami ngolwenza angimisa isibindi ngathi ngihamba ngicela kubantu abarongi ukhona lo muntu ekufanele ngicele kuyena ozokwazi ukwenza lento okunanamhlanje ngisabheke yena kuthe ngokuhamba kweminyaka kwasekudlula ubaba ekhaya ngifuna ukwazi ukuthi mase kudlula ubaba ubuhlungu bokudlulelwa ubaba mhlambe uthe hayi sengake ngadlula kwezinye izimo ngalahlekela abantwana bami noma nako kufike kwafaka kakhulu usawoti noma ngoba ubusukhule kakhulu okholweni ngalesi sikhathi mhlambe ukwazile ukuthi ukwazi ukukuthwala chazela abalaleli ukuthi ukuhamba kababa ke kona kufike kwakuthinta kanjani njengomama
Mamzanele ukuhamba kwababa kufike kwangithinta kakhulu bengikhona okholweni kakhulu ukuhamba noJehova kwangisiza empilweni yami ngoba ngakwazi ukumelana nokuhamba kwababa okwangithokozisa kakhulu ukuthi ubaba wahamba ekholwa kwakungithokozisa ukuthi ubaba uhambe ekholwa ngoba izwi lithi ubusisiwe umuntu ohamba ekuthemba uJehova ekholwa yebo ngangima nje ngaloko kona kwakubhlungu kakhulu ngoba sasisifana namawele Zanele sasesihlale kakhulu sithandana kakhulu sasifana nezingane sasisibizana ngabangane nezingane zethu ziyazi senithandana nibizana ngabangani nihlala nindawonye nobaba wahamba ubaba wasala nabantwana mhlambe kwaphinda kwavuleka elinye igebe futhi manje ukuthi sekufanele ubumama ube ubaba la ekhaya ubaba engikubonga nje ekhambeni kwakhe ungishiye nabantwana sesibakhulisile ubafundise ngendlela namanje ngisho ngithi ubaba uNgidi wabafundisa ngendlela abantwana bakhe mamzanele ngiphethwe kahle ngiqanda ngize ngimhalelele ngithi ngangcontwa wayifica naye lento ngiqanda mamzanele abantwana bami bangiphethe kahle ngithanda la ngoba ngifuna ukukhuluma nomama osekhaya uqale wasikhalisa wasitshela ngochwane ebulawa wasitshela ngodado eduka wasitshela ngobaba ehamba kodwa usuthi komama uyazi mawuhlala uNkulunkulu unendlela yokuyijikisa izinto namhlanje ngumama uthi yebo umntwana wami wabulawa yebo lo munye waduka yebo baba wekhaya wangishiya kodwa namba la sangiphe bona abantwana sengidlulile kulobu buhlungu ngokusizwa uNkulunkulu ngijabulela impilo njengamanje ngiphethwe angithanda lelele ukuthi ngiphethwe kahle Ay Zanele ngiyangibusisa lezwe lapha kuJeremiah 17 verse 7 elithi ubusisiwe umuntu othemba kuJehova nothemba lakhe linguJehova ukuhlala kwami ngithemba uJehova ungenzela izinto ezinhle zonke ngithi kulesitile age engikuyona manje ukuthi ngikhulule isibusiso kuphela kubantwana bami ongenzela itiye ngikhulule isibusiso ngithi nje inkosi kubusise ngoba singabazali ifuna sisikhulule lesibusiso kubantwana singaze silinde lesasikhathi singasakwazi nanokukhulu uma sesibamba izandla kubantwana singakwazi ukubabusisa ngikhulula isibusiso yonke into abangenzela yona njengamanje ngikhulula isibusiso ohamba esitolo ungibuyela no chocolate ngibona upineapple ngithi uthengeleni lo pineapple athi hayi ngibona ungibuka nami ngawubuka kwangathi uthi uma wakho uyakudinga Nkosi yami bangiphethe kahle abantwana mamsanele ngifuna ukukhuluma ngaleyo kukhulula isibusiso kungabe mhlambe izolo lakho nabantwana abadlulile emhlabeni bakwenza ukuthi laba bakhona inkosi ekupheyo bona njengamanje ubathande wazi ukuthi awuwazi umzuzu uNkulunkulu azobathatha ngawo ngikhuluma nomunye umzali njalo sekhaya njengoba uthethisa umntwana wakho njengoba ungakhulumisani naye njengoba ungamazi ukuthi ukuphi njengoba umdubile kusasa mangena ucingo kuthiwa kasekho awucabanga ukuthi kuzokwenzekana empilweni yakho uthi wena mamngidi uyabathanda abantwana bakho niyazwana nabo usukhulula isibusiso njalo ngisho bekuthiwa bakwenzela into encane kangakanani nanga umzali unomntwana njengalo mama ongifonile ekseni wathi umntwana wakho uyiphara kade eshawa eNewcastle kodwa wasinda ngifuna ukukhuluma naye khuluma nomama oxakekile onabantwana abanye benza izinto ezingezona akazi umama ukuthi kufale enzeni ngoba usabana nabantu ukuthi mhlambe bambukenisa nabantu khuluma nabo mamngidi ngoba udlulile kulezi zinto wayibona ngiyazi lento mamzanele iyenzeka makwenzeka izinto kubantwana uphume ususaba ngisho ukubheka abantu uma ungumama ngicela mbomama sikumele ukuba omama ngoba labantwana bayisibusiso noma ngakuthiwa usenzani kodwa uyisibusiso ungambizi ngesikhubekiso ungambizi ngamagama azomlimaza umntwana muthathe athi noma esenzile okubhedayo umsondeze eduze kwakho uthi wena ungumfundisi wena ungudokotela wena ungupresident ubuyise umntwana eduze kwakho umnikeze uthando lolo thando likwamama liyamphendula umntwana at the same time ubukhuluma noJehova ukhuleke umkhulekela umntwana wakho ngoba umntwana uyisibusiso umntwana ngiye ngimfanise nomuzi mangabe uNkulunkulu ekubusise ngomuzi umuzi wakho ufanele uthande kodwa okumntwana fanele umthande kakhulu
umntwana ngimfanisa nomyeni. uNkulunkulu mekubusise ngomyeni fanele umthande, umkhulekele. Siyazikhulekela zonke lezi zinto. Umntwana ngaso sonke isikhathi fanele umkhulekele. Noma ngakuthiwa umntwana wenza into errong akasakhulumisi, njengomzali yehla umbingelele, umkhulumisa umntwana wakho. Ungasho ukuthi ngiyamncenga, umtshela into eright ngaso sonke isikhathi. Sesonga nje mamngidi mawubheke emuva mhlambe uyabona ukuthi abantwana mhlambe izinto efana no depression masibona abantwana bethu beyivalele endlini bengasasikhulumisi beduba kube ngathi sebewonyube kanti hayi ngoba kunjani lento ebesingayazi thina ukuthi mental health yo depressionthi umntwana unengcindezi ethile kanti fanele sisheshe sigijime sibafunele usizo kodokotela mhlambe siyadembesela size sithi asuka lo uneconsi kanti umntwana akanalo iconsi. Ngifuna ukukhuluma nabazali ukuthi basondelane labantwana babo ukuze bakwazi ukukhuluma nokusheshe bayibone izinto mhlambe sivimbe lezi zinto ukuze zingenzeki kweminye imizi. Yebo kunjalo mamzanele, abantwana ufuna sisondelane nabo kakhulu. Ungasho ukuthi umntwana uneconsi. Sondela kumntwana ngoba uNkulunkulu ukunikezele umntwana ngoba ekwethemba ukuthi wena uzokwazi ukuthi umkhulise ngendlela okuyiyona yona. Ngoba abantwana bayifa. Fanele sibakhulise ngendlela okuyiyona yona. Singasabi ukusondela eduze kwabo, sikhulume nabo. Sibanikeza uthando ukukhulukazi. Ngizwa kahle. Siboneza uthando. Mama Ngidi siyambonga kakhulu uNkulunkulu ngawe. Siyambonga ngempilo yakho. Sibonga ukuthi nje kuko konke odlule kona uNkulunkulu kuphile uinjabulo manje. Labantwana abakhona wakuphinga uinjabulo futhi waxola ngodado wakhulula inhliziyo ukuthi la ekhona mawukuthi usaphila isandla sikaNkulunkulu singasuki kuyena kodwa mawukuthi futhi akasekho emhlabeni uNkulunkulu amphumulise kahle. Ngicela uvalelise kubalaleli bakho mhlambe bakhona omama bathi awangilapha lo mama bayafisa ukukumema nje ngelinye ilanga uzokhuluma nabo bakuthola kanjani mamngidi? Ngiyatholakala enambeni yami 083 50844429. Ibandla engikulona ngise House of Prayer khona kwa D628. Duze nje nomnyandu mall. Ngiseduze kwalapho ngiyatholakala khona sikhonzela lapho njalo ngamasonto manje ngidinga ngiyatholakala even ngisho noma ngathi unomntwana onenkinga ngiyakwazi ukubasiza abantwana ngiyadila nabantwana ngihlala nabantwana ngiyakwazi ukubasiza ngaso sonke isikhathi. Awu sisi siyabonga kakhulu uNkulunkulu asigcinele wena uNkulunkulu akuphakamise uNkulunkulu akwandisele lento uNkulunkulu akudlulise kuyona ube yisibani kwabanye ukwazi ukubafundisa ngenxa yohambo lwakho. Siyabonga kakhulu. Uhambo noNkulunkulu kusukela ku11 kuya ku12.